Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kubi naku-Black Family nolobukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Umngwenya Nkomo Sivukazi Mvuleni. Intokazi yazalwa Mkhize. Namhlanje ngiyanamukela ku-show esibiza ngokuthi izigameko zempilo. So today ngivakashele ubhuti wami uzongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani, kwenzakalani, uzosilandise nje ngizobe ngisho kahle ngithi akeze nazo angashiyi nokugoda. Sikhathi ngokuthi singabusiphatheleni. Sawona. Ngibingelela dadewethu. Kunjani? Siyaphila njani? Ngi-right nami. Ngicela ungisondezele i-mic. Yes. Okay. So ukhulele ubhuti wami? Igama lami nguSandile Ngwamzo Isibongo. Ngiqhamuka empangeni lapha engidabwa khona obuka kwesabiyela eDanyini isigodi lapha engikhulele khona. Okay. Yebo. Beyinjani impilo sakhula? Beyinzima kakhulu dadewethu. Bekwenzakalani? Mengathi nje ngathi ngiyanaba nje kakhulu. Angikhulanga kahle. Ilokho engakubeka nje. Impilo ibinzima bengihlala ngahlahle ngikhulele ekhaya komama lapho engikhulele khona engihlala khona namanje. Ngikhuliswa ugogo umama ke ngoba amatoha ubengekho. Oh okay. Yebo. Kodwa uyamazi? Yebo ngiyamazi. Okay. Yebo. Ubaba engingamazi. Oh okay. Yeah. Kanjani akazi hamba kuchazele uma ukuthi kwenzakalani? Yebo. La baba. Yebo wangichazela yena. Kodwa ke ngokumbona ngamehla akaze ngize ngimbone. Kodwa uyakwazi ekhaya lakhe? Angikwazi. Angikwazi. Oh yeah, askisi. So ngicela ungilandise ke ibagila ngani kwenzakalani? Izanazo. Istory sami noma sondezele nje futhi umise. Yes. Istory sami noma sithe ukuba side kakhulu kodwa ngizozama ukuthi nje ngiqoqule imlami ngibe mfishane. Esikoleni ngiqede ngo-2012 ngiqede umatric wami. Njengoba ngiqeda ke umatric ngase ngahamba ngenxa yempilo ngihamba ngofuna amatoho le eThekwini kwelikaBanana. Lapho ngifikele khona ngifikele kumalume. Umalume e17 lapha hlala khona yebo. Kwahamba impilo inzima khona. Angisho ukuthi seyright njengamanje. Yabanzima nje kakhulu impilo ngawumuntu ngoba esikoleni ngikhathi ngiqeda konke kuhambe kahle umatric wami umuhle kakhulu. Okay. Kwase kwakhona lesikhathi ofanele sengibona ukuthi ayishuka imbodla khona kakhulu eThekwini. Ngase ngathatha isinqumo sokuthi ngo-2016 if I'm not mistaken 2016 ngathi sathi ukuthi ngihambe ngolokhuza ngiyofunda. Ngihamba ngiyofunda ngaze ngaqeda ngo-2018. Ngiqede ngo-2018 ngase ke ngabuyela futhi eThekwini kuye uManungu futhi. Ngingambalula eqaleni. Oyena engihlala naye njengamanje futhi. Kushuthi kuthe ngo-2019 lapho okwenzeka khona lesi sigameko engize ngaso. Ngithe ngise kunemall okuthiwa iseMega City ngahlangana nomunye usisi nje omuhle negazi ke lisashisa ngisuka emakhaya. Ngiyabona ismile. Isiwahle ngempela. Ngahlangana nomunye usisi ngishuthi ayisibingelelana nje kahle naye ayingizazise naye ngizazise. Shuthi exercise kwakhe khona iphutha elenzeka. Wazazisa igama wangazazisa isibongo. Shuthi nami nje ngonganaki hayi usisi ngazazisa mina ilokhuzana igama nami shuthi nami kanti kahlahle isibongo angizazisanga isibongo ukuthi ngwabani. Hayi shuthi silokhuze siqhubeke sixoxe naye lo sisi lo naye kube mnandi size sithathe ngisho inamba sifise iqhubeke ingxoxo yethu ngale elokuzaneni efonini. Okay. Hayi shuthi size silokhuze kufike lesi sithuba sokuthi ngimlokhuze ngoba ngekhathi sisaxoxa naye inamba ngangayithatha ngangayiveza ukuthi kahlahle ngumuntu ozizwa kanjani ngayo. Saze siqhubeke ngale ke efonini ngxoxa hayi kwaqhubeka kwaba mnandi nje hayi saze safika lapho khona sokuthi siyathandana naye. Hayi sithandanile ke naye lo sisi lona sithandane kuhamba nje impela isikhathi kwaze kwaphela izinyanga saze kwafika lapho khona ukuthi khona uthando lethu kufanele silibeke kwelinye izinga kwesinye isigaba. Ungamazi isibongo? Angimazi isibongo. Hayi, uyenze kanjani?
Ingabazi Sibongo hayi usho ukuthi ke utheze mengabe sesibeke lokho zanele kwavela lokho ukuthi hayi isibongo lo sesilona asagcina singalokuzanga naye ngingamtshenanga naye ngangitshenanga hayi ngize ngimtshena ke lo sesi ukuthi mina isibongo sami sesingwamzolo sesihambile inyanga hayi naye bese ngitshela ke lo sesi isibongo sakhe ukuthi ungabani esho ukuthi hayi mina isibongo ngwashezi hayi lo sesi eqaleni wayethe udabuka lapha ahlala khona ungashezi elokuzaneni ngapha emzimkhulu hayi silokhuza esho ukuthi siqhubeke ke nalapho futhi awumbuza uzalo mabani angimbuzi ukuthi uzalo hayi bo kanjani angimbuzi ukuthi uzalo mabani vele imali isitayela sakho vele ukuthi mohlangana nomuntu ungambuza Sibongo nokuthi uzalo mabani yabo nje sesimengabese sengimbuzile nje igama ngambuza ilokhuzana isibongo lokho kokwenzeka ukuthi ngingambuzi ke isibongo but ngijwayele ukuthi ngibabuze ke isibongo kodwa engingajwayele ukubabuza ilokho ukuthi nabo umuntu ukuthi uzalo mabani yabo njengoba kwenzeka ke kulo sisi ke lona hayi sithandanile ke naye lo sisi kwaze kwafika kuso leso sigaba sokuthi ke uthando lethu fanele silibeke kwesinye isigaba hayi senza ke izinto zabantu abadala ke akushothi kanti lo sisi lona into ezokwenzeka uzokhulelwa uma ekhulelwa hayi konke nje kuhambe kahle kwafika lesi sigaba sokuthi ke ihambe isikhathi ingane iyalokhuza iyazala kwafanele ukuthi ke ingane ihambe ke iye ekhaya ngowezizulu kwaMzobe lapho engizalwa khona mina hayi kwenziwa amalungiselelo ke kwenziwa amalungiselelo ukuthi ihambe ingane uma ifika ekhaya manje ulokhuzana umalume lona engihlala naye njengamanje ingane zakhe ningakulo lokho nje engingafuna ukuthi ngikuveze njengamanje ingane zakhe ningakulo ezinye ngiyazazi ezinye angizazi okuningi asixoxe futhi mayelana nempilo yakhe epersonal yeah so wenzile amalungiselelo ke alokhuza ke yafika ingane yafika nami ingane ngisekhaya wafika lo sisi yena lo sisi uMashezi uma efika ekhaya wafika ehamba nabo ke abalokhuza abazali bakhe uma efika ekhaya uma ngesikhathi umndeni uhlangana umethu wathuka woma lo sisi uma ebona ukuthi kahle kahle khona umuntu amaziyo la ngaphandle kwami kwangimangaza ke lokho ukuthi indlela wayelokhuza owa-acta ngayo walokhuza wavele wakhala wadinda isililo lo sisi lona mengabe lokhuza ekhaya siyabuza sibuza lokho ke thina manje ukuthi hawu abantu bathi belethe ingane lo sisi ngapha manje futhi useyakhala yini kwenzakalani kwafanele ukuthi ke futhi kube khona ke ilokhuza kuhlangana kube khona ke ingxoxo ke ebakhona uma ngengithola ke ngabantu abadala kahle kahle lo sisi lona uzala umalume umzala wakho lo umzala wami mina bengazi futhi akulona iphutha lami naye shothi utheme ngabe kuqhubeka ilokhuzana iqhubeka izinkulumo into etholakalayo ulokhuzana ubaba akamtshelanga ilokhuzana isibongo sakhe ukuthi ungwaphi umalume yena wazi ukuthi ungakashezi wazi ukuthi ungashezi yena so iye yaphatha kanjani leyo nto leyo ingiphathe kabi kakhulu lapho sizemthanda ngiyamthanda abazama mhlawumbe ukumhlukanisa kwafika lapho kuleso sigaba leso sokuthi bezama ukulokhuza ukuhlukanisa manje uyazi ukuthanda nabantu igazi liconnectana negazi lelokhuzana lokuthi ufike kube khona igazi lothando bese kuba khona igazi lokhuzana ukuthi nezihlobo kunzima ukubahlukanisa abantu abakanjalo sisamile khona ukuhlule ukulokhuza ukuhlukana kodwa manje ngiyabona ukuthi nami ngingalena akwenzeki mhlamba ngazi noma ngayithola mhlambe khona Back Live TV mhlambe iyalo ukuthi mase sikulesi sigaba esikanjena mhlambe kwenzeka kanjani so yena umntwana unjani kwesiphi simo uright hayi uright kahle akakhubazeka ndawo akaze khubazeke ndawo uright yonke into nje okay uright yonke into
Asho ukuthi abazali babedlala ngathi mabethi ihlobo mezithandana zodwa umntwana uyakhubazeka. Angikho lapho angigqugquzeli njalo ukuthi ihlobo zivumelekile ukuthi zithandane, no, angikho lapho. But ngizwa mawuchaza ukuthi umntwana u-right. Yeah, ku-right. Uphila saka nje yonke into nje right. Ngasho njalo nje ngithi right. So kuze kube manje nje uthando lweni niliqhuba ngokutshontsha noma bayazi nje unkankanga ukuthi nina nisaqhubeka nathanda? Siqhuba ngomntshontsho kwamanje. Okay. Sizaqhubeka nje siyathandana. Noma ikhona lento sekukhona lonto leyo ukuthi umzala wami naye sekwazi lokho. Kodwa kuye kwaba nzima ukuthi sihlukane. Esayidini lakho. Yena uthini? Yena naye uyabona ukuthi uyazama naye ukuthi mhlawumbe silokhuze sizama ukuthi sihlukane ngendlela lokho ngokushiso izezo zakhe ngoba ke ngibona kwesinye isikhathi mesithi mengithi ngiyazama ukuthi ngiyamxhuma akusafani naseqaleni uyakuziba kwesinye isikhathi kuyengizibe mhlambe ke ngenxa yokuthi uthando lendlela eliyiyona ke ebuyeke awukazi nje uzuzame mhlambe ubheke ezinye intombini ngaphandle ayibheke sesona awufuni omunye ufish ufuna lo ngifuna omunye umuntu ngifuna lo yo mhlambe mase sibuyele emumva ekuthenini umndeni ungazani uwonke ngabe mhlambe abanye abantu mase kuthiwa uyabakhulisa emqondweni ungafisa ukuthini kubona ngokuthi laba basethubeni ukuthi bazanise umndeni kodwa bangazixaki ngalokho ngingaqhuquzela seswami ukuthi mhlawumbe mengayiqala kubo laba mhlawumbe besilisa ukuthi mhlawumbe mengabe umuntu umshele umbone ukuthi uyamthanda ufika lesi sigaba lesokuthi umshele khona mhlawumbe ungachithi icala uma ngabe umbuza yonke information yakho ukuthi ubani igama lakhe nesibongo sakhe nokuthi uzaleka kanjani udabukaphi yonke lo information uyithole ngoba njengamanje ngikulesi simo engikuso kodwa kuyinto ebengayazi nami naye angayazi ebengayimisele ngayo okusho ukuthi lento le kahle kahle iyenziwe abazali yabo especially umzali wakhe ngoba yena wazi isibongo sika mama wakhe akasazi esababa wakhe esembonile umalume ngoba kubukeke ngazuthi ekuhlaleni kwakho nomalume awukazi uzombona egcikeni ezobheka ubaba wakhe angazi ngizini so uthini yena esidini lakhe uthi kwenzeke kanjani ukuthi umalume angamkhulisi noma angabi mningi eduze kwababa wakhe ngoba akaze eze ekhaya shuthi nje umalume wadibana naye umama wakhe badibanela khona lapha alokhuze khona azize aqashe khona ngisho njalo aqashe khona okwamanje ushuthi badibana khona ke lapho benza lezi zinto abazenza ke base kwagcina kwavela yena so wakhula ke walendlela wakhula ngayo ngoba ngisho nje ngithi unezingane eziningi ezinye ziyakwazi ekhaya ezinye azikwazi naye lo ungomunye obengakwazi ekhaya nakho ke mase efike sekwazi usekwazi ngalendlela akwaze ngayo ongasho ukuthi ukwaze akakwazanga ngokuthi mhlambe eletho lokho ukuthi ubaba wakhe umlethile ekhaya wazomveza ekhaya ukwaze ngoba mina sengilokho sengifuna ukubona ingane ukwazi kanjalo ekhaya ungana nomntwana yini una njengamanje unalokho uzamna 9 months 9 months yeah angeke kahle zina 9 months uyokhula so nimisele ngokuthi nithini kuyena ithini plan yabona sesiwami iplan njengamanje asikami nawo njengamanje ngoba yonke nje lento lena ingakho ngibhale yona iBlack Life isasanda ukuthola kusekusha kakhulu iplan asikabi nawo njengamanje ukuthi mhlawumbe mengabe eqhubeke ekhula ngoba uzokhula phela asikami nayo iplan njengamanje ukuthi ikuphi mhlawumbe liphi ixhathi esizothatha ukusukela manje ngiyazi ukuthi insizwe eziningi ziyakuthanda ukushadelwa nazo ziba abanumzane ngelindaba so uzimisele kanjani njengoba befisa ukuthi nihlukane and nina nisandawo ngotshontsho nibeke phi kahle kahle ne relationship yenu umtshontsho kunzima seswami ngoba
kwamina nje emqondweni bese ngiyitshelile ukuthi uyena amaqondana wami lo. Ngikhuluma even nangothando lwethu indlela ebengilibona luyiyona. Bese ngiyitshelile nje ukuthi wena amaqondana wethu mhlawumbe asazi mhlawumbe kusengenzeka angazi ukuthi into engayithini angazi ngempela ukuthi into engayithini ngoba akuvumi ngempela ukuthi ngihlukane naye. So kunzima nje akuvumi nokuthi ngize ngibuye lo munye umuntu oseceleni ukuthi ngimshele. Mhlawumbe nje ukuthi awuvumi ukuthi ushele omunye umuntu uke wazama kodwa ngeke ngazama. Wayicabanga into enjalo. Ngeke ngazama sesiwami kodwa ngahluleka. Ngizamile. Awumthanda omunye umuntu. Angimthandi. Baze banzima. Hayibo. But ke ngiyabonga kakhulu ukuthi ungivakashele kuhlelo lami angazi ngempela and i-video mayisiphumile ngicela uzixake ukuthi ubuke i-comment section. Ngiyazi le video le ingenze ibuka abantu abaningi othola ukuthi akuwena wedwa odlule lesi simo mhlawumbe ukhona noyedwa sekwadlula kusona mhlawumbe wayithola indlela ukuthi aphutshuke aphume ngayo kulobo budlelwane bakhe nesihlobo sakhe. So ngicela uyigade ongenze ukuthi khona ungasaphume nesixazululo ukuthi kufanele kahle kahle ugcine wenze njani. Kodwa ke ngiyabonga ukuthi ubuye uzokhuluma. Kuningi kakhulu ngifisa inhlanhla. Ngiyabonga kakhulu dadewethu. Mbuke lapha ekhaya kuningi okwenzakalayo kusiyama ngazi ngaqala kuphi mina usuku nosuku ngihleze ngifunda. That's why ngihleze ngithi kini le show le iyona engiyithanda kakhulu okudlula wona wonke amanye ama-show engiyenzayo. Lokho angikushiso ukuthi iphuma nezindaba okusho ukuthi ngithanda izindaba ingakho ngithanda kakhulu no. Ingoba iyangifundisa ngiyakhona ukubona ukuthi kanti empilweni zabantu laphandle kwenzakalani kubona. I hope ukhona nomunye ofana nami ozofunda kabanzi azwami ukuthi akhulise umqondo ungakabi late angakazenza izinto ayosola ngayo ngelinye ilanga. Ngicela usingakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare. Ngiyathola kakhulu. Bye. Ngifisa ukunichazela kabanzi ngokuthi iBlack Life TV is in partnership with uEasyBet. So ikhona ke ilink lapho kwi-description mekukuthi umuntu othanda ukubheja mhlambe ubuka ibhola noma mhlambe amahashi noma yini lezi zinto enithanda ukubheja ngazo nje ningakhona ukubheja nisebenzisa i-promo code ethi Black50. Ngiyathemba ukuthi ngiyakukhumbula uBlack wethu uthi uno Q akusiyona uCK but uno Q. So usebenzisa uthi Black 50 i-promo code mufuna ukubheja. So immediately uregister ku EasyBet mawusebenzisa i-promo code ethi Black50 uyakhona ukuthi uthole i-voucher ka-R50 mahala mase bekunikeza nama spins ayi-25. So ibani ni register ngiyithanda kakhulu.